continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Angithi sigcine sisemkhosini womhlanga. Sithe thina ngeke sikhulume ngomkhosi womhlanga ukuthi uhambe kahle noma uhambe kabi. Engashilo okuyena yena iphoyisa elikhulu. Ngwenya. Khona into engiyibonile ekuthiwa angafiki kule yomkhosi womhlanga. Khona kuthiwa udumisela abantu ngezulu kwathomba ukhiye kanti uduma wenzani eKZN sizofika kule uzongiphendula leyo kuthi udumisela abantu ngezulu abawu30 kuthi uduma wenzani cha mfowethu sengiba ngiyazi meeting after meeting 2 minutes of your time umkhosi womhlanga kuhambe kanjani khona ongakuphawula khona ama incident akhona kuthiwani asibonge kakhulu nangethuba nje sinikezwa lona nangomsebenzi owenzayo kodwa ke ngwenye ngicabanga kufanele sikubonge naloko inhle kakhulu into eyenzekile bekugujwa u40 years yaba khona lolusiko impilo oluhle kuthiwa ama tourists agcwalile ke ayobonakala ngokho indawo yaseZululand district. Yes, for the first time akukho ngisho ingozi ayodenzekile sifuna ukubonga umdali kodwa sibonge nomsebenzi omuhle owenziwa idepartment sisebenza nawo ukuthi uyabheka izithuthu ukuthi zikahle yini sesimini esikahle into ezenza ukuthi ke izokwenza ukuthi wonke umuntu obephethe ibhasi ayigade inkabi yakhe bazigadile ke inkaba sibancome nakhona ngoba benze kahle abamatekisi abamabhasi amaminibus bonke benze kahle nemigwaqo sasiyigadile nje wabona nje ukuthi saba ne roadblock isimo sihamba kahle okusho ukuthi njoba siya kwi-festives kwi-transport month lo mcimbi lo umkhosi womhlanga yona singabenchmarka ngawo ukuthi uma bengenza le yanto abayenzile okusho ukuthi wonke umuntu ozongena la kwi-province ikhona into esingaphuma nayo ukuthi ama-accident kungathi ukwehla kunjalo nje ngicabanga ukuthi ke nalohlelo ukuthi sesiyabandisa uma ka-RTI bayabonakala emgaqweni ngibabonile hayi ngibabonile soyenza from now on manje joint operation izokwenza ukuthi umuntu ahlele alert ucwaningo luthi uma ukabona iphoyisa emgaqweni kuphela i-hour emgaqweni emqondo nakho uyikhumbula into eyenzeka emgaqweni ulibona iphoyisa kodwa once akalibona iphoyisa for isikhathi eside kungenzeka ugcina ulala kungenzeka ugcina uchatha ziningi izinto so sicane sokwenza kanjalo and so senza nazo zonke nje inhlaka nasemkhandlweni ama-traffic officers namaphoyisa ukuze likwazi ungadala ukwazi ukuthi alifakwa kampela libuye nesiphula mthetho cha ngingakahambi mfowethu le ngene ngayo ngizwe kuthiwa udumisela abantu ngezulu kwathomba ukhiye kuthiwa bawu30 kubalwa lapha ukuthi kuno exam naphakathi driving school nabanye ababe ithini into kwenzakalani usuqala lona uhlelo lokuthi masithi alifakwa lubuya nesaphula mthetho usuqala ngaphakathi kwenzekeni lapha sabaxwayisa abantu uma uzobheka ka-transport ukuthi ukubhala nje exam sifuna ithathe njengento eserious kube ngathi usecollege asifuni bakopele abantu uzothi ama-drivers license nama-learning license ukuze uma usothola nje i-drivers license ukuze kwazi ukuthi learners yakho beyiphaswe kahle kune-fraud ke nomkhonyovu obowenzeka babanjiwe njengamanje bayavela lapha eRichards Bay ngoba asifuni ukube khona inkinga yokuthi uthole usenalo mpela umuntu isicucu kodwa uyesithole ngongekho emthethweni sifuna wonke umuntu a-practice ayazi K9 ayifunde kahle that is why sinama-system ma-camera sikubamba ngisho ukotsheliswa ukuthi hayi ukopelisile unkabi lona bese siyababopha siqala kanjalo la ngaphakathi sithi abapheze abantu ukuthi benze into engekho emthethweni ngoba sifuna izulu liqhubeka libadumela nje abangenzi kahle angiyeza ukuthi ubadumisela ngezulu uduma kuthomba ukhiye kubantu abaningi sengiyahamba ngike ngakhuluma no-MG Zondi ekhulumela ama-driving school uthi enye yezinto kule yanto le nakho uhlelo lokuregulate ama-driving school ngathi lihamba kancane ngoba manje uzothola ukuthi mhlawumbe nje ube yihlathi lo mhlawumbe uvela khona la awukwazi kahle nizokwazi ukuliphuthumisa lolu hlelo lokuregulate ama-driving school siyayiqeda udaba lakhona futhi sikhuluma kahle nabona ondaba ngoba sifuna ukuthi mase siyenza siyikhucule kahle ukuthi wonke umuntu okhona kwi-system uzoba nobunono uzokwazi ukuthi kugadwe impilo zabantu so into esokwenza sihlanganyele kahle and sifuna nje ukuthi siyikline yonke i-system ukuze umnyango wethu ube nesithunzi esidala wawade waziwa ngayo ukuthi la KwaZulu Natal senza kahle izinto alifakwa libuya nodaba sesivala sike sakhuluma nawe before lama video ethu uthi usazokhuluma ne-team yakho yakwa-legal sibuka ukuthi uma kuyi-driving school angithi u-examiner uyakwazi ukumnika u-red card njengoba uzobanika ama-red card bese kuthi lo bezofuna i-learners yena uzoboshwa uthi uzokhuluma ne-team yakho nibheke ukuthi uma kuyi-driving school ikhona yini into usingayihlubula ama-disk uma ukuthi i-driving school elethe umuntu yesibe kutholakala nomkhonyovu utheni sazoyikhulumisa uzokwazi ukuyikhulumisa no-legal team wakho siyaqala siyayibheka izosilekelela kakhulu ukuthi even ke i-process yokuthi iqale ukonakala kuphi kungcono sivele sibe tara
That is why sithi legal 7 usufana sicheckele section manje ukuthi senza kanjani ukuthi imoto ekade yenze lo mkhonyovu bese siyayikhipha ku system nalo osuke kade eyiholder yakhona angaphinde nje abonakale. So I think sikulo mkhandlu sizomkhakaso ukuthi asiphinde sizame kanjani izosilekelela kakhulu ngoba wonke umuntu okade enza ububi nalo bribe nalo ibribe uzogcina sesaba ukuthi hayi nami ngizolimala ngomsebenzi wami ngizophucwa umsebenzi Department of Transport nalo uzozama uzokwazi ukuthi once akubona siyokhipha futhi mase sekudlalisa isikhathi eside ukuthi ungaphinde uyibhalele naso ungayithathi license ngoba wena umuntu ocabanga ukuthi into nje engavele kwenzeka noma kanjani kanti kuthwala impilo zabantu unakubhala into zabantu. Siyabonga kakhulu mhlambe sesiyahamba manje sesiyachitheka njengamanzi. Kube nengozi lapha eAshburton elakho lokugcina. Sicabanga ukuthi siyafisa baphepha abantu siyabonga kakhulu kona ukuthi endaweni zethu kwaZulu-Natal sehlile ingozi. Ingozi ezenza kanjengamanje siyafisa ukuthi ziphele simcela uNkulunkulu asilalela ngesikhathi somkhosi womhlanga. Namanje nje basiya ku transport month nango December sifuna ukuthi kungabikho nje umuntu ozoshayela eDlampontshwana. Ayakho umuntu esifuna ukuthi adrive engaziphethe into eziphelele. Ayakho umuntu efuna adrive abanye abantu kabi ngoba isifundazwe sethu kufanele sibe nokuphepha attract abantu abaningi. Hlale kuyintokozo ukukhuluma nawe bathi udumiselana ngezulu kweAlfaka kwaZulu Natal. Udumo odumiselana ngezulu vele kuthomba ukhiye bathi umthombeni kwenzakalani kodwa ke thina ke okhulu esikujabulelayo ukubona amaphoyisa ekhona emgwaqweni yilokho kakhulu. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Kakhulu bafundisi. Thank you so much. Nibe kahle kakhulu. Africa my continent, Africa my home. I thank you. My continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Cha nondaba nakho lapha ngibone indabeni engathi uduma usedumisela abantu ngezulu kwathomba ukhiye kwabantu abaningi. Umthombeni wenzani? Abantu bama driving school nabo likhona iqhaza, abantu ababeyothatha ama license likhona iqhaza, abantu ama examiner kuhlangahlangene. Wena angazi ukuthi bakhona inaba ama driving school kodwa wena njengomuntu wama driving school awusithathe usibeke ungathini kulento ukuthi kunabantu ababoshiwe ababalwa ko-30 makhulunywa ngencwadi ezomgunyathi ngeke ingabi khona i-driving school phakathi. No Msweli ngizocela ukuthi ngibonge ithuba osipha lona thina njengemboni yama-driving school mhlambe ukuthi siphawule kakhulukazi ngalokho nathi sikubonile ukuthi sekunabantu abawu-30 abazovela kwi-magistrate yaseRichards Bay ngakho ukutholakala kwama-learners ngendlela engekho emthethweni. Thina singama-driving school sicela ukukhuza lokho. Asikuthandi ukubona kwenzeka, asikufuni futhi ukuthi kwenzeka. So ziningi izinto-ke ezingama-challenge ezigcina sesibalidela abantu ey'ntweni enjengalezi futhi ngeke ngize ngisho ukuthi Msweli kuyo yonke into ezothinta i-learners noma ezothinta i-driver's license sekune-driving school ngoba uhulumeni usiyalwa naye kakhulu ukuthi ku-regulate le mboni yama-driving school. Basenawo lo umthelelo uma ukhuluma nabo labantu abasemandleni bethi umuntu unelungelo lokuvula i-driving school. So uthola ukuthi thina lowo muntu thina simrecognize njengomuntu osemthethweni kodwa bona bayamrecognize uma sekwenzeka i-corruption basethiwa ngama-driving school. Kunabantu abaningi abasebenza endleleni eminye esebumnyameni abathi bona bavumelekile ukuthi basebenze. Kumanje sinohlelo esithe sifuna ukulwenza kusukela njoba inyanga izoqala le-transport month lasithe zonke imoto zama-driving school sifuna zibe neyitika ngemumva ezishoyo ukuthi le moto isemthethweni siyayazi. Ngingakhuluma kuze kushona ilanga ngayo ukuze lezi ezingenazo iyitika zisalobala sikwazi ukuthi singakwazi ukuxoxa ngazo uma kufika isimo esinjengalesi. Kodwa njengakusho nje Msweli lapha kuma-licensing office kuma-DLTC lakuthola khona ama-learners nama-driver's license uwahoho ikwampuze edlemini wonke umuntu uyayifikela nje ayitapele into yakhe ayithathayo apho mahamba ayitapele kuya ngokuthi uzwana nobani ngasiphi isikhathi asiyakwazi ukulawula lokho kodwa sinethemba lokuthi njengoba la kwaZulu Natal sesizanyiwe ukuthi sirecognize sesiqanjwa igama elisha leli ukuthi si-PEC. Sicabanga ukuthi sizokulwela konke lokho Msweli kuphele nyanga ngaphinde kwenzeke. Siyafuna thina isifundazwe saZulu Natal kube isifundazwe sokuqala esishanela yonke i-corruption iphele kodwa sibambisene nohulumeni. Eminye imithetho kufanele siyibridge kungabi kuthiwa umuntu unelungelo angabi umuntu unelungelo lonke ngoba ngisho nawe Msweli ngeke uvele uhambe udayisa ubhanana lapha emarket kuzofanele ukhulume nomama abakhona bekunikeze ispace mabekunikeza ispace bekuthule emthethweni ngokusemthethweni waziwa la kuma-driving school umuntu uvela avuka ekuseni sene-driving school aqoqe imali zabantu kusasa avuka hamba then useshiye imess ongakazi uzuyibona ngoba yini indaba nawo unobudlelwano omunye nabantu abasuke besebenza ngaphakathi and lento ye-driver's license Msweli ihamba ibanga elide ngoba ayikukho lokwazi ukuyi-tracer khona. Singakhuluma nabo abantu sithiwa ama-learners atholakala ngendlela engekho emthethweni kodwa ngakubuza wena ukuthi i-license esemthethweni ne-license engekho emthethweni uyibona ngani ngeke uze usho ukuthi uyibona ngani ngoba iform applyile umuntu uzobe applyile
imali azo efanele ayikhokhe uzobe eyikhokhile, imali yokukhiphile nazo uzobe eyikhiphile. So ke manje yini ke yenza ukuthi wena le nazo ayikho emthethweni. So ke sithina siyazi ukuthi masihlala phansi xoxa yini into esingakwazi ukuyi-challenge engaba yi-lock, ngoba ngisho noma leli cala bekalihamba kuphela iminyaka o5 ngeke beze beluwini. Icala le-driver's license aluwini ngoba lina proof ekugcineni ukuthi ubone ngani ukuthi lo muntu lento akayenzile ayikho emthethweni. Nondaba kuhlale kuyintokozo ukukhuluma nawe. Ngisazohamba ngiyokhuluma no MEC uDuma siza ukuthi yena ikuphi la, ngoba siyafuna ukuthi lento niyikhulume eduze ke manje ukuthi ni regulator kanjani, nivala kanjani ama loopholes, nilokha kanjani kwenze ukuthi singabi nezinto ezinje, ngoba sithi nje transport month alifakwa lubuya nodaka. Kufanele kuqale kahle, qale ema-ofisi bese simgwaqweni. Ngwenya umsebenzi wakho muhle kakhulu, hlale siwuthakasela ngaso sonke isikhathi. Siyacabanga ukuthi kuzohamba igxathe lethu. Okunye nje ufuna sikubeke sikucacise nayo indlela yokufundisa le ncwadi ethiwa i-K53 kufanele siyi-challenge. Kunezinto eziningi ezingekho right. Ngeke uzungitshele baba umsweli ukuthi one uzothiwa uma uye testini kade usukhokhe ezinkulu imali uthi uyotestwa kuthiwa imoto yakhe erolile. Mase sibuya nawe emsweli sizothi ke manje kwesicwaninge lento yokurola njengoba ikufeyilise umntana wakho angakwazi ukuthola license ukuthi inamthelela wamuni emgaqweni kufa abantu abangaki bebulawa ukuthi imoto erolile. Singaki imingcwabo sihambiswa ukuthi abantu barolile. Kuzoba yi-3.10 thi umuntu ufeyilile kwi-3.10 ngoba imoto irolile kade yenza i-3.10. Sibuye siyobheka ukuthi ingakanani imali emoshekele la umuntu ezofayiliswa into engekho engena impact emphakathini noma ezweni, kodwa lo muntu lose license. Then emva kwalokho lo muntu lo ngesikhathi lose license ngokurola kwakhe ngoba i-license uyayidinga sekufanele ahambe kwenye province ayoyithenga i-license ngoba uyakwazi udrive. Okay, siyabonga kakhulu Nondaba. Sazodlula leli tafula nale debate. I thank you so much. Thank you baba. Siyabonga. Thank you. Ungahambela ne mic njalo nikanye namahwange ehamba nalezi zinto.